icala mina angithokozile ngalo. Angifuni uqamba angithokozile neze. Ngeke abantu ukuthi ingane yami ngelanga lokuqala ibulewe kufike incebo zokuthi ingane isife ngephutha. Ngeke futhi okokuqala ukuthi umakhelwane ahamba yoklina la kushonela ingane yami. Ngithi kuthiwa kungena igebengu uzoklinela umakhelwane. Wenzani? Ngiphinde ngibhekise kumama. Mamadodakazi awuthu ngeke ngimbize ngegama. Mama. Ngisakhala ngomama. Mama ngizusela ubuhlungu ngako uyinzala abantu. Uyenzelani lento yenzayo? Uyenzelani ngoba uyazi ngengane yami ukuthi kwenzakalani? Khuluma nomama. Khuluma nomakhelwane. Owafika zokuklina. Uklinela igebengu engenile. Uklina kanjani? Bese ngibhekisa kumama ngithi awumama wazi wanesono. Awazi wanesono wazongizwisa ubuhlungu. Ngumama omunye ufana nawe. Hello Mzansi, welcome to Asikhulume with Pray. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Senzo Meyiwa guys, uyabuva buhlungu ukushona komntwana wakhe ecede lapho kungabi nebulungiswa, and uthi lo makhelwane lo hamba uyoklina laphana kusini bekaklinelani ukungangena tigebengweni uchamuka utoklina phindze futhi abhekise kumaku wakheli khumalo nazandile khumalo uthi kungani ngakhuluma iqiniso because she knows the truth. She knows ukuthi kuyindakaleni into kwemntwana wakhe uSenzo Meyiwa. Uyasaba ukuthi utogqina ndlule emhlabeni liqala lemntwana wakhe lingakasolveki guys, kwaze kwabuhlungu. It's been 10 years now and still ayikho progress. Still siyaqhubeka nokusho sithi justice for Senzo Meyiwa. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.